Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibande uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Babunsibande uyakubingelela ngaso lesi sikhathi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Abanye abalibonanga, abanye bahambe just before 12 o'clock ebusuku. Abanye balibonile imizuzu embalwa bagoduka. Kunjalo ukuphila emhlabeni. Kunjengembali yotshani obuqhakazayo kufika umoya uyithatha uyisuse ibingasayazi nendawo yayo. Lisho njalo izwi lenkosi. Hayike namhlanje sizoba nenkonzo ethe ukuhluka engafani nenkonzo yizolo noma engalandelani nenkonzo yizolo. Ngithintwe kakhulu ukubona abantu bexolisa. Ngithinteke kakhulu ngase ngibuza Nkosi kwenzekeni abantu bathinteka kangaka. Wayesiyangiphendula ke ngoba uhlale ngiphendula ukuthi kwenze njani abantu bathinteka kangaka. Abantu baxolisa kangaka. Abanye bayacasuka. Abanye basafuna ukwavula ama-VN bathi vele siyazi iVN yokuxolisa le. Abanye basafuna ukulalela ubufakazi vele kugcwele abantu abaxolisayo. Kodwa ba-understand ukuthi yini kwenze njani. Yini kwenze njani abantu baxolisa kangaka. Isihloko ke wena ku-WhatsApp usibonile, nawe ku-YouTube usibonile isihloko esithi umoya ongcwele uqondisa izwe ngesono. Uqondiswa izwe ngesono. Umsebenzi kamoya ongcwele loyo uqondisa izwe ngesono. Hayike sesingagoqa sikhuleke bengishaya introduction yesihloko samanje engikholwa ukuthi esamanje kuphela sobe sesiqhubeka nenkonzo yethu kusukela ke yizolo ethu ukukhuleka nokukholwa sixhumela sigcine khona izolo. Ake siguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngaleli thubo sipha lona kuba siphinde sihlangane ngalendlela. Siyakubonga Nkosi kakhulu. Khulumisana nempilo zethu. Sizwe lokhu umoya kukhuluma ebandleni. Senze siqonde si-understande ukuze sazi ukuthi sisukaphi siyaphi. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu kasihlale phezulu kwendaba ngenxa yesikhathi. Umuntu uxakekile kakhulu. Umuntu uxakekile kakhulu. Ngifisa ukusho ukuthi ke ngingakaqali. Njengamanje ngibhekene nomthwalo onzima kakhulu. Laba bantu abekukhulunywe ngabo obekufanele bangithumelele ama-VN athile bayazibona. Ama-VN awu 330. Maningi ke mayinjalo. Angidluleke lapho. Bayangizwa bona ukuthi ngithini. Sizofunda ngokaJohn chapter 16 siqale kuverse 7. Ngibhala u8 lapha kodwa siqala kuverse 7. Uthi ke uNkosi uJesu mayisehamba, kodwa mina ngintshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuthi ngimuke ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kini. Kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Verse 8. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Verse 9. Ngesono ngokuba bengakholwa yimi. 10. Ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona. 11. Ngokwahlulela ngokuba umbuso walelizwe wahlulelwe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Impendulo ke uma ngibuka abantu bexolisa ngalendlela ithi umoya ongcwele uyasebenza ekhaya lezwe. Umoya ongcwele uyasebenza ekhaya lezwe. Nkosi uJesu mayisizohamba ithi kunifanele ukuthi ngihambe ukuze umoya ongcwele ngimthumele. Ngoba mangahambi ngeke ngimthumele. So ke wahamba kuJesu wafika umoya ongcwele. Ithi ke inkosi uJesu from verse 8. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono. Aqondisa izwe ngokulunga
nangokwahlulela. Siyachaza kuverse 9 ukuthi ngesono ngokuba bengakholwa yimi, ngesono ngokuba bengakholwa yimi. Now njengamanje ke into eyenzakala ekhaya lezwi umoya ongcwele usemsebenzini. Mawunaka abantu abaxolisayo baxolisela iningi labo ukuthi lafaka ama-emoji kodwa ubaba uNsibanda akasibonanga. Abanye bathi sasizwa abantu abasibona basheshe basho, abanye bathi babe ngakangiboni nabanye abantu. Uphawu lolo lokuthi kunomoya ongcwele ekhaya lezwi. Umoya ongcwele uconvicta abantu ngesono. Umoya ongcwele uqondisa abantu ngesono. Athi mayifaka i-emoji umuntu engabonwanga engakhishwanga, athi umoya ongcwele exolisa, awuxolisile. Ngoba uNkulunkulu ukubonile, akakubonanga ubaba uNsibanda yebo. Abakubonanga nabanye abantu yebo, kodwa uNkulunkulu ukubonile. Umoya ongcwele uqondisa izwe ngesono. Umoya ongcwele uqondisa ikhaya lezwi ngesono. Umoya ongcwele usiyasifundisa ukuthi yini into eyisono nengeyona isono. Ngoba sikhathele ubaba uNsibanda lokho esitshela ukufaka ama-emoji isono. Kodwa manje siyazikhulumela umoya ongcwele kubantu ukuthi uma ufaka i-emoji noma ubaba uNsibanda engakubonanga isono leso. Umsebenzi kamoya ongcwele. Into ayenzayo uma ifika ebandleni, ibandla liba nokuzisola, ibandla libona amaphutha, ibandla bese liyawalungisa. Ngiyalidabukela ibandla elingenaye usori, ibandla elingenabo abazalwane abaxolisayo, ibandla elingenabo abazalwane abazisolayo ngezono zabo, ngoba lelo bandla linayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele umsebenzi wakhe uqondisa abantu ngesono. Umoya ongcwele umsebenzi wakhe uqondisa abantu ngokulunga. What is righteousness? Laba bantu abaxolisayo bayaqonda ukulunga yini, ukuthi ubaba uNsibanda akangibonanga nama-colleagues ami egroupini awangibonanga, but angilungile phambi kaNkulunkulu ngingakaxolisi. Ngoba sikho isono esithethelelwa umuntu engaxolisile. Kufanele uxolise ukuze uthethelelwa, awuthethelelwa ungaxolisile. So ke sibona umoya ongcwele sebenza ekhaya lezwi. Sibona umoya ongcwele ecwala ibandla elilungisa. Njengoba uPetro lapha ku chapter 1, uPetro woqala chapter 1 uverse 22 ethi senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. So umoya ongcwele uyaqhubha lapho kugcine khona izwi, amsola umuntu athi sibanibani ku-wrong lokhu. Yebo sibanibani awubonwanga, yebo sibanibani awukhishwanga ku-wrong lokhu. Nalabo abakhishiwe uyasebenza umoya ongcwele kubo, abatshela ukuthi ukhishiwe. Awuxolisi ngani ubuyele khona? Yindaba ungaxolisi ubuyele. So bakhona kokhanda lemtshelo kwakhe abaqinisile abaqina. Bakhona abathi ubaba uNsibanda strict kakhulu. Kanti ungikhohlwa into eyodwa ukuthi obama ubu-strict ngeke bufane nobukaNkulunkulu baba. Yena uyoba strict kakhulu ngezulu lakhe, abe strict kakhulu ngesihogo sakhe. Kungcono ukuba strict kababa uNsibanda umuntu, ngoba ngale kwethuna akuyongena nembobo, akuyongena nenalithi ezulwini. So bekuyokusiza ukuzitrainer, bekuyokusiza ukutuba umzimba wakho. Yilento uPaul ayibiza ngokutuba umzimba wakhe. Athi ngiyawutuba umzimba wami kuba ngingathi sengishumayeza abanye bese ngilahlelwa ngaphandle. Uyawutuba umzimba wakhe engathi eseshumayeza abanye alahlelwe ngaphandle. Uyawutuba nono wakho umzimba. Uyawutuba ino wakho uzishaye uthi wonile, ngoba kungukutuba umzimba lokho. Zituba umzimba mntaka baba ngoba asingeni isono ezulwini. Athi uMasekorinto bokuqala chapter 9
verse 27, kodwa ngiyawutuba umzimba wami, ngiwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Yabezwa labafethu abaxolisayo bathi ubaba uNsibanda akangibonanga, bathi nabafowethu egroupini bebengakangiboni, bebengakasho, kodwa ngaphuthuma ngayikhipha emoji, kodwa izwi lithi uNkulunkulu ubonile, uNkulunkulu bekhona. That is the work of the Holy Spirit. Siyambonga uNkulunkulu, siyathobeka ukubona umoya ongcwele sebenza egroupini, ukubona umoya ongcwele enza abantu bazihamblishe bezithobisa, ngoba kungukuzithobisa ukuxolisa, kungukuzidela ukuxolisa, kungukuthabatha isiphambano sakho ukuxolisa, umlandela uJesu imihla ngemihla. Akuyona into encane ukuthi ngiyaxolisa. Igama lithi ngiyaxolisa kubantu abaningi aliphumi. Kunoma xolisa umuntu ukhetha ukuchitha imali akwenzela into bese ufunda kwezakho ukuthi usibani bani useyaxolisa, kodwa ngeke yena likhiphe igama lokuxolisa ngoba uphakeme. Ukuxolisa kusho ukuthobeka, ukuxolisa kusho ukuzithoba, ukuxolisa kusho ukumqonda nokumunderstand uNkulunkulu, ukuxolisa kusho ukumesaba uNkulunkulu. Umoya ongcwele ufaka umoya wokuxolisa ekhaya lezwi. Usiyoqinisela nje-ke wena ungakaxolisi, ngoba phela vele bakhona abaqiniselayo. Kodwa ngiyadabuka ukutshela ukuthi ngeke ulibone izulu uma unesono, ngoba isona singena ezulwini, isona sikwazi ukubeka unyawo lwase ezulwini. Bekuyokusiza ukuzithoba, beyokusiza ukukhala kuNkulunkulu, ucela uxolo. Mina-ke njengomuntu ophakathi kwakho noNkulunkulu, mase ngithe siyakuxolela usuxolela. Kodwa mangithi ngiyakuxolela ngizisho mina ngimbali ongibele. Qapheleke mangithi ngiyakuxolela ukuthi uxolelwa yimina noma siyakuxolela. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ofundisa ikhalezwi ukuzithoba. Masitubeni imizimba yethu bafowethu, sizelulele kokungaphambili, sibuke ukuthi kumbe ngeke sibambe into esayibanjelwa inkosi uJesu esiphambanweni. Asiwutubeni umzimba. Uthi-ke laphaya kuJohn chapter 16 verse 8, lapho esefikileni wakuqondisizwe ngesono. Verse 9, ngesono ngokuba bengakholwa yimi. So ukungakholwa kwenza wone, ukungakholwa inkosi uJesu wenza wone. Kodwa uma ukholwa inkosi uJesu, uma wonile uyazithoba, uma wonile uyaxolisa, uma wonile uyalibona iphutha lakho, ngoba phela kumele sihambe njengokuba yena ahamba. Athi u1 John chapter 2 verse 1, bantwana bami nginilobela ukuba ningoni. Akufanele sona, kepha uma umuntu ona, sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo, yena oyinhlawulo ngezono zethu, kungezono zethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. Zithobe mntakababa, xolisa. Umoya ongcwele uphakathi kwethu, umoya ongcwele usekhaya lezwi, umoya ongcwele usemsebenzini. Ngithulile ngamangala abantu abaxolisa kangaka. Isonto lesibili leli abantu bayaxolisa. Yebo, abanye baxolisa ngoba bezwe abanye. Vele kufakelwa lokho egroupini, nobufakazi bufakelwa lokho ukuthi kusizakale nongaboni, kusizakale nongalizwi izwi likamoya ongcwele, kusizakale nongezwa nongaboni kwenzakalani. Uvuleka amehlo ngenxa yabanye abaxolisayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, kodwa lokho akusho ukuthi asinaye ummeli. Uthi bantwanyana bami, 1 John chapter 2 verse 1, nginilobele lokhu ukuba ningoni, kepha uma umuntu ona, sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo, yena oyinhlawulo ngezono zethu, kungezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. Uma esefikile uyakuqondisizwe ngesono, qondisizwe ngokulunga. Lithi-ke kuverse 10, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba,
ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba, ngiyaxolisa ngefoni. Ngakho-ke ngokulunga uqondisa izwe ngobuya kuBaba. Ukulunga okuphelele kuthatha iNkosi uJesu kwayibeka kuBaba. Ukulunga okuphelele lokho. Ukulunga okuphelele kumthathe kwambeka le kuBaba. Ukulunga okuphelele ukukholwa. Sho njalo abaseRoma 10 ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. So ukulunga kwakhe kungukuya kwakhe ezulwini. Ukulunga kwakhe kugcwaliseka ngokuba ekhaya ezulwini, bese kugcwaliseka kuwe ngokuthi wena ukholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Umsebenzi kaMoya Oyingcwele ukuqondisa izwe ngokulunga, bese eqondisa izwe ngokwahlulela, bese echaza ukuthi ngokuba umbuso walelizwe wahlulelwe, umbuso walelizwe wahlulelwe, sekuqediwe ngaye. Thina kasikakahlulelwa kodwa siyaqwashiswa ukuthi siqaphele sizohlulelwa. Siqaphele ngoba uMoya Ongcwele uzoqondisa izwe ngesono. Xolisa-ke mntakababa, lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Ungengona uxolisa ngama-emoji odwa zonke izono zakho kusukela eminyakeni ewu-4. Uma uzikhumbula una-3 kusukela eminyakeni ewu-3, kuleyo minyaka ozikhumbula kuyo vuma izono zakho kuze kufike kule minyaka onayo. Ngoba uMoya Ongcwele uyasitshela ukuthi ezulwini isona singeni. Nobona ngathi sincane kanjani, nobona ngathi ama-emoji akhona ukona, kodwa sekonfenyiwe, i-confirmation le ukuthi ubaba uNsibanda akakubonanga kodwa uNkulunkulu ukubonile ufake i-emoji. That is a confirmation that awafuneki ama-emoji. Nginitshelile-ke, ngisanitshela awafuneki bese liphumile kwathiwa ngambuyisela into ofaka ama-emoji ngoba sifuna ukungcola ekhaya lezwe. Kodwa-ke mayikhala umuntu ebukhala inyembezi ngiyathandaza ngithi Nkosi ngimthini lo, athi mbuyisele. Noma athi ungambuyiseli lo uyadlala usemdlalweni. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Namhlanje isihloko sethu besithi uMoya Ongcwele uqondisa izwe ngesono. Siyambonga kakhulu uMoya Ongcwele phakathi kwale group. Siyambonga kakhulu uMoya Ongcwele, siyamdumisa phakathi kwale group. Kwangathi uMoya Ongcwele angasisiza, kwangathi uMoya Ongcwele angaba kanye nathi. Siyabonga kakhulu masigoqe sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Moya Ongcwele, moya kaBaba, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu ukuthi ukhona phakathi kwethu. Siyabonga, siyakudumisa. Kwangathi ungahlala ukhona njalo phakathi kwethu. Siyabonga Nkosi, akekho ufana nawe. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu, akekho njengawe. Udumo lonke lungo lwakho lukufanele. Yiba nathi-ke manje Nkosi, sifihle edwaleni linguwe, sifihle moya kaNkulunkulu ophilayo. Busisa-ke lenkonzo, busisa abayilalele, baqhubeka abantu bamlalela uMoya Ongcwele lokho akakhulumayo kubona. Ngcwelisa ikhaya lezwi libe ngcwele ukuze kungasali namunye uma ubuya Nkosi uzolanda ibandla lakho. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Akekho ofana naye, akekho njengayo. Baba uNsibanda siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Benentambama enhle.